Okay bafethu, ngicela ungawona umcimbi, ngithathe nje ama-minutes ayi-few la ngibingelela umuntu omdala uMsholozi singamboni phakathi kwethu. Uyafuna uNkulunkulu akubusisa ngithi? Uyafuna ikwakho libusiswa ngithi? Ngicela ukwenza umthandazo seceleni, kina 5 minutes, 4 minutes left, it's a countdown. Asibonge okokuqala kuMsholozi, ubuhlungu abuzwile, wangaphinisela wathula, wadelelwa nayingane ezincane, wangaphinisela wathula. Singane zakhe besibuka singazi singaphinisela kanjani. Kuningi esikufundile kuyena sakubuka. Abaziyo bathi uma i-braai pack isefrijini ayikhalisi, kodwa yadlula emlilweni izoba yinandosi. Manibona uMsholozi simhalela kanje, udlulile emlilweni siyamhalela. Angizwa bo, uma uflower usesitolo asiwuhaleli, kodwa once wadlula wabhakwa waba yikhekhe, wadlula emlilweni ka-oven uba yikhekhe, siyawuhalela. Jesu sitshelwa ngaye, hayi ukuthi siyahala nje, sibona isiphambano adlule kusona sahlanya. uMandela sihlanya ngaye, asazi lutho, sibona iRobben Island wadlula kuyo sahlanya. Sizothi ncamalala, siyabonga singabazukulu nezizukulwane nabantwana bakho, sikubonile abantu bekuhlukumeza, sabona ubuhlungu bukwehlela, sayibona inyembezi eNingizimu Afrika. Sizothi singabantu siyafuma, siyaguqa, ake sishayele ubaba uNcamalala izandla ezinkulu. Ngicela ukunithandazela, ake ngiyangazi umfundisi uZonto bangi-Khosi FM ngenza ama-motivations ney'nkulumo ezakhayo. Ngicela ubaba sekuceleni kwakho ngesandla, mbabe ngiyakuthandazela abantu. Awuzame awuyabi leadership yamadoda iyama. Mbabe ngicela ukuthi ngina 2 minutes left. I'm sorry. Ngicela sonke sithule sonke sizwe a nickel drop. Ngicela lento engizoyisho la yehlele ey'nganeni zakho nakubazukulu bakini. Niyayazi i-COVID isilimaze kanjani? Angizwa nithini? Niyayazi i-COVID yenzeni? Niyayazi i-lockdown yenzeni ngithi? Niyayazi i-load shedding yenzeni ngithi? Ngabe ngisabanga kumsindo. 1.5 minutes left. Ngicela ukuphendulela kubaphathi bamabala, niyibambe lento umkhonto, nibuyele nayo emuva. Ngicela mangiphenduka ngikhuluma nabo, ngikhuluma nani, niyezwa ngithi? Thulisa oseceleni kwakhe, enza nje la, bamba ukholiphi wakhe oseceleni, bamba umfowenu oseceleni. Ngizobala kathathu, ngizobala kangaki? Anizwa bo, ngizobala kangaki? Mangifika ku-3 uzophakamisa isandla. Yes, sikamakhelwane wakho phezulu. Yes, uma usiphakamisa uthi kuyena, ngicela amabhizinisi akho awa anyuke. Ngicela iy'ngane zakho zonke zikuhlalise ebhalitho sentini emhlaba. Ngicela ikini lifudumale. 1, 2, 3 phezulu. Hayi ehlisa kancane, angizwanga. 1 minute left, angizwanga ngina. Angizwanga. Watch. Akuthuleke, 1 akuthuleke. 3, 2, 1 akuthuleke. Ngithe phakamisa isandla sikamakhelwane angithi. Angisho ukuthi phakamise sakho. Ngithe phakamisa sikabani? Angisho ngiphathe kabani? Mbambe kanje, mbambe kanje. Angithi niyazi sinezinto ezilahlekile sethu angithi? Hayi bokhuluma niyazi angithi? Niyazi lockdown isihlukumezile angithi? Niyazi ukuthi i-COVID isimoshile angithi? Niyazi ukuthi ugesi uma uhamba uyasimosha angithi? Busa Ncamalala, busa! FIFA MK, FIFA!
bamba isandla sakhe. Ngicela mawula ubambe lesesithando sakho, bambe sayingane zakho. 1 2 3 phezulu. Lalela 40 seconds left. Wanyusa isandla sikamakhelwane kunyuka nesikabani. Wanyusa isandla se-MK kunyuka nesikabani. Wakhuluma kahle ke-MK, nawe bazokhuluma kanjani? Wehlisa impilo yomuntu, ehlisa isandla somuntu phansi. Wehlisa isandla se-MK kwehla nempilo kabani. Khuluma bo, wehlisa isandla se-MK kwehla nempilo kabani. Wehlisa unqamalala kwehla nobani. Wathatha untaka washaya omunye umuntu, nawe unezandla enjani? Ake shaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu. Lastly, enzani njena ke bafethu, can I pray for you? Yes. Khuluma, can I pray for you? Yes. Ngiyafuna ngimthandazele. Yes. Ake sibonge bafethu la. Sekine military 1 kwi countdown. Ake sibonge la bonke abantu abenza iMK kwenzeka izinto. Kuneyigwili, kunathi esizovota, kuna yonke into. Ngicela uNkulunkulu anikhumbule niyeza. Ngicela uNkulunkulu wemvula oyiniselayo, ngicela uNkulunkulu welanga nezinkanyezi anikhumbule niyeza. Ake ngishaya izandla ezinkulu uNkulunkulu anikhumbule. Ngicela ukuthandazela ke. Na umthandaze ngishiya nawo niyeza. Ngicela uyotshela isithando sakho. Tshela umngani wakho ukuthi inyembezo oyikhalile zincane nokuhleka osazokuhleka. Izinto ezikushayile zincane kunezinto ezisazoza kuwena. Abahlekile basheshe bahlekisa ngawe. FIFA MK, FIFA! Chapeleng Machom.